ikona mangabe ungeke ukwazi ukumela ngoba uyogcina ekubulala. Ngakutshela before kubulala athi ngakutshela ukuthi mina umuntu ngiyambulala. Ungayenza njani isithando sami angokubulala lawo mazwi wabambe. Uyothi mase kushadela kukhumbuza abantu ukuthi ngakutshela. Ukuthi ababe besavuka abantu basitshela ukuthi wayengitshelile. Ngiyakutshela ke mina. Umuntu uma ekuthembisa lokuthi yena uyokubulala uma ekuthola ukuthi wenza ukuthi uyokubulala ngempela futhi. Mekuthi uthandana nomuntu obuya phihliza imoto medini wadonsa isagila ashaye kwa windscreen ashaye yonke into. Noma senishadile uzoba nonkosikazi othatha isagila namatshe ashaya imoto. Uyoba nomkhwenyana oshaya imoto yakho. Ngoba ukwenze nisathandana. Uma umuntu nje ovele nje angadinwa nje ungabi nandaba kwazi lokho. Kodwa abaningi bayangena ngoba bazothi umuntu akadini unjalo. Kwiqiqi phakathi imvama kuyabakhathaza abantu leyo nto ukuthi nginendoda ngingakwazi ngisho ukuthi ingithethise. Babona sephakathi yazi ngavuthatha into wrong ngoba uyathanda na omunye umuntu ukuthi yazi ngiye ngizwa abantu bayathethiswa imcasule le ndoda nje evele ithi hawu bandla yabona umbone seqoma amanye useyibiza ngesilima le yakhe wathatha isilima esibona. Thathe mufuna ukuthatha indoda eyisilima ithathe wazi ukuthi uzosimela isilima musu phakathi busuyibiza ngesilima usuyofuna amadoda angasakuhlabe ngempama uyuzwa abantu bekhuluma ngempama wena ukazi ushaya uyayifisa manje lento wathatha into ungazange uyicabangisise.